Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Inceku zikaNkulunkulu eziphakathi kwethu ngokwahlukahlukana kwazo. Ngibingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Amen. Ngibingelela umphakathi wonke waseMsinga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Igama nginguNkosiphendula wakwaMntungwa. Amen. Ngijabule kakhulu bazalwane ukuthola leli thuba ukuba ngizomemezela emphakathini wakithi ngoJesu osindisa umuntu. Amen. Ngiyayithanda le yokuthi ngingaziwa kude kuphela ngoba not ukuthi ngiyabreaka kodwa izindawo eziningi ngiyaziwa ngoba uNkulunkulu bengisebenzisa ezindaweni kakhulu koThekwini, endaweni eziningi egameni likaJesu. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu owenza umusa wakhe ukuba sibuye sizosebenza ekhaya. Amen. My Jesus. Amen. So kuyi opportunity le enkulu kakhulu. Amen. Ukumemezela ngoKristu Jesu ngoba abantu ngaphandle banezinto ezibaxakile and isolution yalezo zinto nguKristu Jesu. Athi nginguye enginguye, ngileso sidingo naso ngaleso sikhathi. Mawudinga umsebenzi, ngumsebenzi. Mawudinga impiliso, ngumphilisi. Nawudinga amandla, uzumzimba engathi uyakhathala, ngingamandla. Bakhona abanye onkulunkulu abaziwayo nabakhonzwayo, kepha uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unguNkulunkulu wonkulunkulu. Elithi iBhayibheli lami lesiNgisi, he is the Lord of Lords. Kuthi noma bengakhona uNkulunkulu, kepha yena unguNkulunkulu phakathi koNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu sebekhona, yena ungaphezulu koNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu abanye thola ukuthi banezindlebe abezwa, Jesus. banamehlo ababoni, Jesus. kepha uNkulunkulu wethu uyabona, uyasizwa. Jesus. Nguye osidalileyo, asisithi. Nguyena odala izulu, wadala umhlaba, wadala imvelo. Jesus. Akukho kukhona ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Sizokhuluma ngalo nkulunkulu owalahlekelwa umuntu ngelinye ilanga ensimini yase-Edeni lapho kungena isono. Hallelujah. Ngakho sekukuningi kangaka nokona nesono, ngoba isono sangena ensimini yase-Edeni. uNkulunkulu walahlekelana nomuntu, kepha siyambonga uNkulunkulu owenza amasu ukuba aphinde abuyisane nomuntu. Yizo lezi zindlela uNkulunkulu azenzile ukuba njengoba loya naloya ehamba lapha kude nomdali wakhe, ukuba senze sime kanje ngoba walahlekelwa, walahlekelwa. Hallelujah. Ngoba umuntu wadalwa nguNkulunkulu, umuntu noma uNkulunkulu uyabukhumbula ubudlelwane bakhe phakathi kwakhe nomuntu. So silapha namhlanje ukuze lobo budlelwane bubuyiswe. Hallelujah. uNkulunkulu lwenzile lithuba ukuba lobo budlelwane bubuyiswe. Uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami, kusho uKristu Jesu. Kuthi noma zingakhona ezinye izindlela okukhulunywa ngazo, kepha lezo zindlela zikuNkulunkulu, ngoba indlela yakuNkulunkulu iyodwa, ingomuntu uKristu Jesu, ayikhenye. Angikwazi leyo ukuyibhendeza, angikwazi leyo ukuyishugakhotha. Kodwa iyodwa indlela yokuthi umuntu abuyisane noNkulunkulu ukuba lobo budlelwane bubuyiswe ngoKristu Jesu. Amen. Sizofunda izwi lenkosi ntambama. Sizofunda izwi lenkosi ntambama. Wena ozolizwa izwi lenkosi. Ngoba izwi lenkosi aliziwa ngeyindlebe lezi. Kepha kunezinye izindlebe zokuzwa. Ngizawuthi ngikhuluma la uzobuyizwa ikhuluma ngaphakathi enhliziyweni yakho. Yeah. Uzoyizwa ikhuluma ngaphakathi. Mawusuyizwile ikhuluma ngaphakathi ungabe usabheka nomakhelwane. Noma ngabe uzogrosa Kophi inkosi yakubiza. Jesus. Ngoba indlebe inhliziyo iyalizwa izwi lenkosi. Ngoba iyazana noNkulunkulu. Ingqondo yomuntu ayimazi uNkulunkulu. Yeah. Kepha umuntu uyamazi uNkulunkulu. Ngoba umuntu akawumzimba. Kepha umuntu lo phakathi. Ingakho sizofunda izwi lenkosi. Bese uzwa into ekhuluma ngaphakathi. Ngoba umuntu lo ngaphakathi uyalazi izwi lenkosi. Ingakho sizofunda bese uhlupheka enhlizweni. Ngakho kuyaqinisela uzinhlupheko. Ngoba le nhlupheko ivela kumuntu owazana noNkulunkulu. Azothi ngiyalazi leli phimbo. Mangabuyiswa enhlizweni yakho iphimbo linyenyeza yilo lelo phimbo uNkulunkulu loyo ngoba uyazana nomuntu owuye usuke usambambezela ingqondo izaba nombuzo ukuthi ngizakuyeka kanjani ukuthi ngizabayeka kanjani abakithi ngizaqala kanjani kepha ubizo lolo uNkulunkulu uyakubiza. Abanye sikhuluma kanje ithuba mhlawumbe lokuqala lokugcina uyizwa indaba enje kodwa sizomemezela namhlanje ukuthi uthengisisa ithuba. Uthengisisa ithuba. Uthengisisa ithuba. Sizoya ezwini lenkosi. Incwadi yeZenzo chapter 3. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Sizaqala kuverse 1 siye kuverse 11. Ngicela uzongifundela kwelesizulu egameni lika Jesu. Kepha sizofunda ngithanda icace le ukuthi uNkulunkulu walahlekelwa nguwe. Hallelujah. uNkulunkulu walahlekelwa nguwe. Jesus. uNkulunkulu walahlekelwa nguwe. Jesus. uNkulunkulu wasezulwini walahlekelwa indalo yakhe enguwe. Usuku lwakho namhlanje ukulobololwa ukuba lobo budlelwane nomdali wakho bubuyiselwe egameni likaJesu. Angikhathali isimo sakho sithini, woza nesimo sakho ngoba isimo sakho simkhulu kunoNkulunkulu. Inkinga kaNkulunkulu nomuntu isono. Hallelujah. Ngiyazibona inkinga zakho. Ngiyayibona inhlupho yakho. Kodwa uNkulunkulu walahlekelwa nguwe and uyi priority yakhe. Ngaphezu kwezimo ezikuxakile. Ngoba uzothi uma uza kuye lezo zimo ezikuxakile azinkulu kunaye. Ngeke zimxake. Aziyona inkinga kuye. Ukuthi awusebenzi akunkinga kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna wena nenhliziyo yakho ukuba usondele kuye. Yebo uyagula. Kepha ugulela kude nomdali wakho. Jesus. My God. Jesus. Yebo bakulahlile. Abakini bayakuzonda. Jesus. Kepha bakuzonda ukufa. Nomdali wakho. Yeah. Sizothi buya mntwana ubuyele ekhaya. Yeah. Bese siyafunda egameni likaJesu. My God. Buya. Mntwana. Buya. Ubuyele ekhaya. Usuku libala. Usuku libala. Buyele ekhaya. Buya. Ubuyele kuNkulunkulu. Ubuyele ekhaya. Usuku libala. Usuku libala. Usuku libala. Usuku libala. Buyele ekhaya. Usuku libala. Usuku libala. Buyela. Abanye balibazwe abangani, abanye balizaziswe imindeni, abanye balibaziswe izinhlupho. Komsiza ngani umuntu kubazuza izwe lonke alahlekelwa ngukuphila kwakhe? Ithuba lelo kuba ulisebenzise, mfowethu, dadewethu, mama wami, egameni likaJesu. Siyafunda, bazalwane, cela uzosifundela egameni likaJesu. Hallelujah. Izenzo chapter 3 verse 1. Amen. uPetro uphilisa umuntu oyisishosha. uPetro uphilisa umuntu oyisishosha. uPetro noJohane bakhuphukela ethempelini. uPetro noJohani bakhuphukela ethempelini. Ngehora lokukhuleka. Kwakuyihora lokukhuleka lamadoda kaNkulunkulu ayoxhumana nomdali wawo. Kwakuyihora lokukhuleka, ihora lesishagalolunye, lapho abanye abantu, izinceku zikaNkulunkulu, ziyoxhumana nomdali wazo. Jesus. Kwase kulethwa kuye indoda ethile isishosha. Bathi nabenyuka besendleleni beya kuNkulunkulu wabo ongumdali wabo, bathi babenyuka endleleni kwaba khona indoda abahlangana nayo. Jesus. Indoda ethile isishosha wasesiswini sikanina. Bayahamba labazalwane bayokhuleka endaweni yokukhuleka, nabethi bayahamba bahlangana nendoda engakwazi ukuhamba, isishosha. Jesus. Ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli. Le ndoda isishosha kusukela ekuzalweni kwayo. My God. Le ndoda isishosha kusukela ekuzalweni kwayo. Mhlawumbe kunezinto nezimo oyisishosha sazo kusukela ekuzalweni kwakho. My God. Mhlawumbe uzona isishosha ngokuthi awuhambi, kodwa kukhona izimo oyisishosha sazo kusukela wazalwa. Jesus. Awuphumeleli, uyaqala ibhizinisi liyafa. Jesus. Uyagula, usindi. My God. Akekho oshadayo ekhaya, wonke umuntu ekhaya akaqoqekile, akukho ke kwabonakala kuleli khaya kulunga. Kungenzeka ukuthi uhlobo lokushosha lobo onabo. Kwapho uNkulunkulu wenzile namhlanje ithuba lokuba lobushosha bugcine namhlanje. Ethempelini othiwa omuhle ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Le ndoda ihlele emnyango ethempelini, ihleli ngasegedeni, igede libizwa ngokuthi uyi-beautiful. Jesus. Le ndoda labazalwane abayibona ihleli icela imali. Jesus. Ayingeni ngaphakathi. Ihlale esangweni. Jesus. Sekuyinjwayelo ukuthi bayithathe nabayithathayo bayibeke esangweni. Jesus. Ukuze njengoba isesangweni nje kube khona abantu abazojiba abakujibayo okuyimali. Kwathi ukuba abone oPetro noJohane beza ngena ethempelini. Kwathi ukuba ebona amadoda kaNkulunkulu esondele ezongena endaweni yokukhuleka. Wacela ukwabelwa isipho. Wasecela imali njengenjwayelo. Wakhangeza. Kepha uPetro wamgqolozela kanye noJohane wathi, Kepha amadoda kaNkulunkulu ayithi nembona asembheke emahlweni asethi wathi kuwe, sibheke. Athi sibheke. Look at us. Sibheke. Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Wayesebabheka nebabheka ubabhekela ukuthi unethemba lokuthi uzamukela njengenhlala yenzeka. Yeah, my God. Ukuthi uhleli la emukela. Jesus. Indaba yokuthi uyisishosha akuseyo ndaba emkhathazile. Hallelujah. Akuyona indaba emkhathazile leyo. Yes. Indaba seyamukelile ukuthi ngisishoshe. Yeah. Manje sengizophila, sengizozama impilo kulo kushoshe enginawo. Yeah. Manje uzama impilo uhambe khangeza. Jesus. Akazi ukuthi umshosha bakhe bungaphela. Jesus. Bangahlangana nendoda yasezulwini. Jesus. Kodwa uPetro wathi isiliva negolide anginalo. Bathi uPetro akukho esingakunika kona. Yes. Okuphathwa ngesandla. Yes. Kepha lokhu enginakho ngikupha khona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kepha lokhu enginakho. Yeah. Namhlanje awuzukhangezwa lutho. Hallelujah. Awuzunqakisa imoto namhlanje. Jesus. Awuzunqakisa umsebenzi. Jesus. Yebo usebenzi. Hallelujah. Yebo unamoto. Yebo. Yebo unandlu. Yebo. Kepha leli thuba akuluthuba lokuqala izindlu nezimoto. Jesus. Yebo igolide nesiliva asinalo. Asiphe. Kepha lokhu esinakho sikunika kona. Khona esikulethile. Yo, my Jesus. Kepha lokho enginakho ngikupha khona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hamba. Lokhu enginakho ngikunika khona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hamba. Lo mzalwane noma lesishosha sithola into athe singayilindele. Amen. Sase sazi ukuthi ubushosha impilo yayo. My God. Sase sazi ukuthi impilo yami isebushossheni sengoze ngisho ngisishosha. Yebo isashintsha. Nokufisa kwakhe sekukufisa izinto ezizoaccommodate ubushosha. Yebo. Ngoba kakahlangani noNkulunkulu wasezulwini. Yeah. Isimo sakho esikuhluphayo. My God. Mhlawumbe ususemukele. Jesus. Kodwa namhlanje sizothi ungahlangana noNkulunkulu wasezulwini. Jesus. My God. Yebo usuthe isimo sakho. Yebo usuthe isifo sakho. Jesus. Kepha namhlanje ithuba lakho ukuba uhlangane noNkulunkulu. Wasezulwini. My God. Engathi lamadoda ayibona le ndoda esishosha. Ukuthi ukufuna kwakhe akukho, akukona ukufuna ngabe uyakufuna. Akafuni ukusukuma. Akukhona ukufuna ngabe kumhluphile lokhu. Inhlupho nayo ukuthi isishosha. Jesus. Kodwa use-accountable ebushosheni. Usezinethezekisile. Esimeni sakhe esingemnandi. Wathi isimo sami. Athi lamadoda kaNkulunkulu siyabona ukuthi ubhidekile manje. Siyabona ukuthi ubhidekile. Umuntu amdingayo noma imiracle ayidingayo ukuba sukume. Jesus. Ingakho ethi lokho enginakho ngikunika khona. Sikupha khona. Sikupha khona. Egameni likaKristu Jesu hamba. Hamba. Sizosho njalo ngalesikhathi. Yebo usushilo wathi isimo sakho. Yebo usuyaziwa nasemphakathini. Le ndoda nomphakathi base bemazi nabamthathayo ukuthi isimo sakhe asizushintsha. Yebo baba. Bamthatha bambeka nje la sekuyinto abahlale beyenza. Bazokubeka ukuthi uyakhangeza. Yebo. Sekuyisimo sakhe sebesivumile. Sivunywe nguye, savunywa ngabasizi bakhe. My God. Ngoba abamsizi ukuthi angene ngaphakathi ahlangane nomphilisi obambeka egedeni ukuba athole isinkwa azosidla. My God. Kanti udinga into engaphezulu kwesinkwa. Mfowethu, dadewethu, udinga into engaphezulu komsebenzi. My God. Udinga into engaphezulu komshado. My God. Udinga into engaphezulu kwemoto. My God. Udinga into engaphezulu kunendlu. My God. Kepha udinga ukuhlangana noNkulunkulu. Yes. Wasezulwini. My God. Ashintshe isimo sakho. My God, Jesus. Bathi lokho esinakho sikunika khona. Sikulethe khona. Sikulethe khona. Yeah. Kungenzeka. Ukuba unabantu abakusurroundile. Abakhonzayo. Jesus. Suthembele emkhulekweni neyabo. Yes. Kodwa uNkulunkulu ufuna wena namhlanje. uNkulunkulu ufuna impilo yakho. Uyazazi izidingo zakho. Kwathi inkathazo enkulu onayo nguwe ngoba yena walahlekelwa. Ukude noNkulunkulu. Walahlekelwa nguwe. Yeah, my God. Ngoba nini uhambela kude nomdali wakho? Jesus. Ithuba lakho namhlanje ukuthi usondele eduze. My God. Uzoqala isikole esisha. Yeah. Uhambo olusha. Uzoqala uhambo olusha. Ngoba uNkulunkulu akaphumule. My God. Ukhathazekile. Walahlekelwa. Yes. Yebo mhlawumbe uyaphuza. My God. Ukhipha istress mawusho. Yeah. Kepha unethi ungasopha siqale phansi. Yebo. Ngoba le mfuno oyifunayo ayiqedwa luphuzo lunamandla. Yes. Siqeda ukuhlangana. Hallelujah. Nomdali wakho. My God. Mhlawumbe usuzinikele. Yes. Nasekufebeni. Jesus. Ususa istress mawusho. Yeah. Kepha istress inede ngaphela ugwayi. Yes. Siqale phansi. Liyabuya ikhanda. Siyabuya istress. Liyabuya ikhanda. Yes. Ngoba ingxaki akulona ikhanda. Jesus. Ngumoya onguye. Yes. Ofuna ukuhlanganisa. Yeah. Nomdala. Yes, my God. Inyama yakho lokuyo inendawo izogqitshwa ngelinye ilanga. Yeah. Izagqitshwa. Yes. Noma ingabe i-casket. Yeah. Izagqitshwa. Kepha mawudlula. Yeah. Ungahlangana nomdali wakho. Yebo. Akuyukwenzeka. Yeah. Ngale kwethu. Uyichithaphi ngunaphakade. Akuyukwenzeka. Jesus. Ithuba lakho. Ithuba lakho. Ithuba lakho, ithuba lakho, ithuba lakho ukuba wazane nomdali wakho, ithuba lakho My God. ukuba wazane. Jesus. Hallelujah. Ithuba lakho, akulona ithuba leli elitholakala kaningi. Yeah, my God. Ngoba uyaqala nje ukusibona sila. Jesus. Mhlawumbe uyagcina. My God. Mhlawumbe uyagcina. Hallelujah. Uyochithela phi ngunaphakade lakho? Yes. Uma ungasebenzisi leli thuba. Yeah. Athi la madoda kaNkulunkulu ambona oyisishosha. Yeah. Ehlele eduze komkhuleko. Yeah. Ehlele eduze kwendawo yokusizakala. Yeah. Kodwa uhleli ngaphandle. Engekho ngaphakathi. Kungenzeka ukuthi uyasonta nokusonta. Yeah. Kepha wazani noKristu Jesu. Kunjalo. Usendaweni eduze nendawo yokusizakala. Jesus. Kepha sikubizela kuNkulunkulu wasezulwini. My God. Jesus. Namhlanje sizomemela uNkulunkulu wasezulwini ukuba uhlanganiswe naye. Hallelujah. Akukhathali isimo sakho sinjani, mhlawumbe usudeliwe, sudelwe nabasondelene nawe. Yes. Awunathemba. Jesus. Kepha nathi ithemba ntambama. Jesus. Nakho ukuphila. Nanti ithemba ntambama. Wakhathazeka kangaka uJesu ekhona. Yeah, my God. Awongalala ebusuku uJesu ekhona. Jesus. Amaphupho amabi, Jesus. izithunzi ebusuku. Yeah. Awulali. Jesus. Kapha uJesu ukhona. Yes. UJesu ukhona. Uyaphila. Ungaqhubeka kanjani ungalali? Yes. Ungaduthani nabalalayo. Jesus. Wena uyazenza ulali. Jesus. Uyamdinga umphilisi. My God, Jesus. Ithuba lakho leli akuthuba lomngani wakho. Kodwa kuyena umngani wakho ongalali. Yes. Nguwe ongalali. Yeah. My God. Nguwe ongalali. Jesus. Sondela sithandaze nawe. My God. Sondela sithandaze nawe. Jesus. Uqala uhambo olusha. Yeah. Sondela, sondela, sondela. Woza Jesu. Inkosi iyakudinga. Yeah. Inkosi iyadinga. Inkosi ilahlekelwe. Inkosi iyafuna. Ah, my God. Jesus. Inkosi iyalahlekelwa. Hallelujah. Ziningi into ozizamayo. Jesus. Kepha ziyivali imbobo esenhliziyweni yokulangazelela. Yeah. Ngoba zonke izinto ozijahayo azinakuyivali indawo kaNkulunkulu. Yes. Kufuneka kungene uNkulunkulu. Yeah. Uvuswe. Yes. Qala uhambo olusha. Kunjalo. Sondela mfowethu. Sondela mama wami. Jesus. Sondela baba wami. Uzokhululwa. My Jesus. Uzokhululeka. Hayi inkululeko. Jesus. Ungaqhubeka kanjani? Yeah, Lord. Njengoba sila ebusuku ntambama uqinisele. Yes. Kodwa uyazi ukuthi awulali. Jesus. Ebekhona umphilisi. Yeah. Jesus, my Lord. Uhluphekile. Awukwazi nokutshela abantu ukuthi ngamnyama. Umqamela ugcwala izinyembezi. Yeah, Lord. Ukhatha usizi. Jesus. Kodwa nangu uNkulunkulu oza kunika ubuthongo namhlanje. Jesus. Inkululeko epheleleyo. Noma ngabe akushadi muntu ekhaya. Jesus. Unomkhokha. Jesus. Sondela kunqamula umkhokha. My God. Isinqumo sakho sokuhlangana nenkosi yakho isona esizonqamula umkhokha. My God. Ukuphenduka kwakho kosiza wena nendlu yakho. Koqala emndenini wakho kushada umuntu. Jesus. Koqala emndenini wakho kusebenza umuntu. Jesus. Koqala emndenini wakho umuntu aqeda ivasithi. Jesus. Asebenza buye. Jesus. Wazonqamula umkhokha. Jesus. Uhluphekelani kangaka uJesu ekhona? Oh my God. Wazihlupha kangaka uJesu ekhona. Jesus. Wasindwa kangaka Jesus. uJesu ekhona. Ekhona ozokuthwalela. Wasindwa kangaka Jesus. awangalala My God. uJesu ekhona. Yeah. Igolide nesiliva sinalo. Yes. Kepha uNkulunkulu usibisile. Yeah. Ukuba ubudlelwane bakho naye bubuyiswe. Ingakho sizothi namhlanje Jesus. ngegama likaJesu Kristu Yeah. waseNazaretha hamba qala isiqalo sisha Jesus. ngegama likaJesu. My God. Asiqhubeke sifunde egameni likaJesu. Wayesembamba ngesandla sokunene. Lamadoda kaNkulunkulu asabamba le ndoda esishosha ngesandla sokunene. Wamsukumisa. Wasemsukumisa. Kwaqina masinyane izinyawo zakhe namaqakala. Kwaqina izinyawo namaqakala. Egxuma. Egxuma. Eqabuka intawe kazaza izwe. Jesus. Namhlanje ithuba lakho ukuba uzoqabuka. Jesus. Into ongakwazi uyizwe. Yes. Egxuma wema wahamba wangena nabo ethempelini ehamba. Ephuma wasukuma wahamba wangena nabo ethempelini lapha ade vele edingeka khona. Yes. Wathola ukusondela kumnikazi wakhe. Ya umnikazi wethempeli. Wayima esondelana nomdali wakhe. Kepha udonga phakathi noNkulunkulu wakhe kwabu kwamukela isimo sakhe akakafuni ukusondela kuNkulunkulu ngoba ithemba liphelile ethi ayisekho into engenziwa ngami sengizokhangeza nje ntambama ikhona into esangenzeka ngempilo yakho Khona into esangashintsha. Sisangashintsha leso simo. My God. Sisangashintsha leso simo. Egameni likaJesu. Egxuma edumisa uNkulunkulu. Egxuma edumisa uNkulunkulu. Kungaba ilanga lakho yini namhlanje? Lokugxuma udumisa uNkulunkulu. Yes. Uhambe kule ndawo ukhululiwe. Yes, Lord. Ungasithatha leso sinqumo sokuba namhlanje ukhululwe. Uhambe uphuma. Uqale namhlanje ukulala ubuthongo. Kopha ubuyiswa. Ngoba njengoba sina sigcwele imoli. Angikhulumi nabantu bonke abagcwele imoli. Jesus. Jesus. Ngikhuluma nawe wena oyizwa lento engiyikhulumayo ngaphakathi enhliziyweni yakho. Yes, Lord. Kuwe uNkulunkulu akudonsela kuye. Uye lokuthintayo. Vuma kudonse. Yes. Kuye uNkulunkulu akusondeza kuye. Yes. Lord. Kodwa izimo zakho uzibeka njengezaba. Yes. Ukuba uqhele kuNkulunkulu. Yeah. Kepha uNkulunkulu uyazama ukukusondeza. Lo hamba naye akayizwa into ayizwa enhliziyweni. My Lord. Akayizwa. Jesus. Akayizwa. Akayizwa mhlambe niyaphelezela niyayihamba. Kepha akayizwa into eziwa nguwe. Ungavuma kubambezele. Uwo wazi isimo sakho. Inhliziyo yakho ifakaza lento engishoyo. Ukuthi wena uyamdinga uJesu. My God. Uyabona uthule nje njengoba ulizwa iphimbo lami inhliziyo iyafakaza ukuthi ngiyalazi leliya phimbo likaNkulunkulu. Ngiyafuna ukuxhunyaniswa. Vumela inhliziyo yakho usondele. Vumela inhliziyo yakho usondele. Thatha isinqumo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngeza kuJesu. Ngangimaninginingi. Anikiniki. Angesabanga ukuzinikela kuye wathi Ezenza ukuthi uqinisele waze nazo kuNkulunkulu. Akakubuzi imibuzo eminingi, uzavele akuthathe ntambama akugone. Qala uthole injabulo, qala uthole ukwaneliseka. Yeza kuJesu. Amen. Egameni likaJesu azoqhuba le nkonzo. Oh!